Ya o, uyayizwa kodwa indaba yakaDlomo. Awu, ubusuyizwile? Pho manje musuyizwile kungangitsheli ingane. Uyabona ukuthi le friendship yethu ayikho indaba yayo. Lo sazana wena njalo nje indaba fanele uzizwe ngami ngisho ngathiwa into uyizwe kuqala. Fanele uhlale uzulinde mina kube mina engikutshela indaba. Hayi, uyabona nje ayikho fair le friendship yethu, ngicela siyeke. Ngikhathele phela nami ngeke kuhlale kuyimina ngedwa engifika nezindaba la kule relationship ye friendship yethu ebhedayo. Kusho ukuthi bakhona abangani bakho ohleba nabo. Ayikho leyo nto ngeke ukuthi awuhlebi. Pho mengukuthi awuhlebi ubusuzwe ngobani? Wena njalo nje ngisho isitori usizwe kuqala fanele ulinde uze usizwe ngami. Hayi ngeke o. Ayisebenzi nje kanjalo i-friendship. Nawe fanele kube khona iy'ndaba ofika nazo. Ngisho abantu basekhaya mina ngiyahleba ngawe kuwena. Wena kodwa awukwazi usho lutho kimi. Ngeke ukuthi kini nani nazo iy'nkinga. Ngeke ukuthi wena nje kini nje aninankinga nje nina. Hlale nivuka nje kube mnandi kini. Nilale kumnandi. Akukho nje inkinga eniba nayo. Mina ngiyakutshela iy'nkinga zasekhaya. Ungathi ngingakuthethisi. Ngoba i-unfair lento oyenzayo. Ngeke sithi sabangani kuyimina ngedwa kodwa engihlale ngifika ney'ndaba. Ngisho iy'ndaba zomjolo wami wena uzazi zonke ngiyakutshela mekukubi ngiyakutshela mekumnandi. Wena uyayithulela nje. Wena uyayithulela. Hayi ngeke. Hayi ngeke. We ngamane ngibe umngani nembuzi. Ngoba vele phela kusho ukuthi ayikho into engisiza ngayo kuba umngani wakho uma kuwukuthi akunayo into awungondli phela. Ngcono kuba awunayo indaba nje kodwa futhi uyangondla-ke ngabe ngihlalela ukuthi uyangondla awungondli. Manje yini ezosihlanganisa siqhubeke sibe abangane ekubeni usuhlulwa into encane nje ukuthi nawe ungifele nomgosi nami ngikufele nomgosi sihlangane phakathi nendawo. Wena nje mina mengingafonanga ney'ndaba shuthi azikho nje iy'ndaba esizokhuluma ngazo kule friendship yethu. Hhayi asiyeke o, delete nje inamba yami nami ngizodelete eyakho. Ayihambi nje kanjalo i-friendship, ayibi one sided. Ngeke kusho ukuthi bakhona abangani bakho ohleba nabo. Ngisho umfundisi uyahleba. Wena ngani le yakhe epink ekwenza ungahlebi? Hayi oh ngeke. Bye bye. Ngisho abafundi abayishumi bamhleba uJesu ngeke ngidlale wena mina. Delete my number oh bye. Singadlala abantu la dad. Ha, hayi ngeke. Akayeke umuntu mengabe engafuni ukuba umngani wami. Ngilo ngihleba ngedwa mina, ngihleba ngedwa. Yena nje uyahleka, uyalalela, uyahleka. Hayi ngeke akuyekho. Hey, ngabe ngiyahola kule friendship. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.